Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zimkhalele owesilisa oneminyaka engu-24 ongadalelanga igama nesibongo ukuvikela isithunzi sakhe Obanjwe Yomkokotela wemali. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi landibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamuyelekile igama lami ngosibonga konke wakandani mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ukhalelwe ngamasongo kaSigonyelo wesilisa oneminyaka engu-24 Obanjwe nemali yomgunyathi eVerelem Central Business District. Lo owesilisa kubeka ukuthi ungene kwenye yama-supermarket afice dayisa owesifazane ubesecela ukuba ashintshelwe imali elinganiselwa ku-R200. Lo wesifazane ubesebona ukuthi imali le ayikho semthethweni noma ingumkokotelo. Lo owesifazane ubesethinta abomthetho ngokukhulu ukushesha i-Reaction Unit South Africa babepatrola edolobheni ngaleso sikhathi wabazisa ngesehlo esesimehlele. Lo owesilisa ubesephunyuka kanjalo wacela empunzini ubesehujwa ke ngemonto wabanjwa. Uthe mayisebanjiwe kwatholakala imali eningi engo-200 abangekho emthethweni. Ube esebuza ukuthi ngabe uyithathe le mali. Uthe uyinika umunye wesifazane angamazi kodwa ke uthe akahambe ishintshe itoro kuyo yonke imali engango-200 ayishintshile. Uthola yena imali elinganiselwa ku-R50. Ubeseboshwa kanjalo ke kanti uphenyo lusa aqhubeka. Abantu basijabulele kakhulu isenzo samaphoyisa. Ngizofisa mina ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intatheli ya YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.